Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu kube ngukuthethelela kwezono zethu sonke. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa eqinisweni nasebungcweleni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise izimfundiso nathi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi kuyinhlanganyelo enihlanganyela nazo. Nikholwe ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nikholwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eholwa ngayo nasuke ishunyayezwa ukube ngabe iyafakazelwa yini yizwi lenkosi uJesu Kristu ngokwemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink kubo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu esezulwini ngalesikhathi samanje ekseni ukuba usiphile amandla nomphefumulo okuphila nanamanje. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amaqala ethu njengoba nasi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane nani balaleli, yamkelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa isibani sezwe izwi likaNkulunkulu elaphenduka inyama uJesu Kristu yena yedwa inkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane endleleni yobungcwele bazalwane. Amen. Amen. Senibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umuntu onke. Lokho sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu. Ayikho enye indlela ngaphandle kwendlela yeqiniso nokuphila, indlela yokuthula. Uma lithi izwi incwadi yamaHebheru sahluko 12 verse 14, Ngakho-ke qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo, nenzele izinyawo zenu izindlela eziqondileyo ukuba okuqugayo ungaphinyizeki, kepha kunalokho uphulukiswe. Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho engeyibone inkosi
niqaphele So umbhalo othi zamelani noma landelani ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele, ukuba ngaphandle kobungcwele nokuthula ngeke sibone ubuso bukaNkulunkulu. So ukuthula kukhulunywa ngenhliziyo ehlanzekile, ubungcwele kukhulunywa ngenhliziyo ethanda uNkulunkulu, eyenza izwi kaNkulunkulu. Nangoko umbhalo sofakaza kuMathewu ethi sahluko 5 verse 8, babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. uNkulunkulu ufuna inhliziyo ehlanzekile. Inhliziyo yakho mayihlanzeke, ibe nokuthula. Landelani ukuthula nabo bonke abantu nobungcwele, ngokuba ngaphandle kokuthula nobungcwele akukho ukubona ubuso bukaNkulunkulu. Ukuthula nobungcwele kusiholela ekutheni sikwazi ukubona ubuso bukaNkulunkulu. Bese aphinda azofakaza futhi umbhalo la uthi-ke babusisiwe abahlanzekileyo enhliziyweni, ngokuba bayakubona uNkulunkulu. uma sifuna ukubona uNkulunkulu futhi inhliziyo zethu kufanele zihlambuluke. Ingakho lithi uma umakhelwane wakho ekona, khuluma naye ngasese. Uma engafuni ukulalela, biza omunye uzakwenu umzalwane abe ufakazi. Uma enganilaleli nobabili, bizani-ke abantu abazalwane bonke noma ibandla ukuthi ubani nobani abazwani, ubani akafuni ukuthethelela omunye ngesikhathi ecela intethelelo. Abuze-ke uPetru athi, Nkosi, uma umfowethu engona ebuye ezoxolisa, ngimxolele kangaki? Ngabe ngimxolele kayisikhombisa na? Uthi uJesu, cha, kepha ngithi umthethelele kayisikhombisa, kwamashumi ayisikhombisa aphindaphindiwe kasikhombisa. So into leyo ngokulokhu uyibala-ke, ngoba ukuthethelela kusho ukuthi kufanele siphile ngokuthethelela. Uma lithi izwi thethelela amacala ethu, nathi sifundise ukuthethelela abasonayo, sidinga thina ukuthethelelwa iziphambeko zethu. Kepha uma singakwazi ukuthethelela abasonayo, nathi ngeke sithethelelwe amacala ethu. So kuvela ukuthi indaba inokuthethelela kahle ayikho nokuthi ufune wena ukuthethelela kepha intethelelo ungenayo. So lo mbhalo nje ubufakazi ukuthi masifune intethelelo, nathi kwethu kumele sithethelele, sifunde ukuthethelela. Uthando ugcwaliswa ukuthethelela. Uma kuvela lapha kwincwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 13 kusukela kuverse 1, uyaveza umpostoli ukuthi yonke into esiyenzayo iholela ekutheni fanele kugcwalise uthando, because ngingaba nakho konke okuhle ngikunikele kubantu, ngife ngishise umzimba wami ngunikele ukubushiswe. Kepha uma uthando lungekho, konke engikwenzayo, noma kuthiwa ngiyakholwa, uma ngithi ngiyakholwa uthando ngingenalo, yonke lento engiyenzayo ayinamsebenzi. Ngokuba yini? Umthetho kaNkulunkulu ugcwaliswa uthando. Ngaphandle kothando akho nsindiso. Belithi izwi, uNkulunkulu wathanda izwe kangaka. Ukuthanda izwe kusho ukuthi abantu ukubakhathalela, ngokubazwela nangokubanika indawo. Ungabi nenhliziyo ekalekile njengalonayo, bathi ngokwamoya iba nenhliziyo evulekile. Ungalindeli futhi ukuthi uzoxolela umuntu ngoba nake seshilo ngomlomo, but ukuxolela umuntu ukusho ngenhliziyo umuntu oyakwenza lokho kubi akwenzayo, ngokuba wonke umuntu owenza kabi ehlosile ukwenza kabi, inhliziyo yakhe isuke isacwile emafutheni imnyama, noma nje kusuke kusamnyama ebusweni benkangala, ukuba akekho umuntu othi uhlakaniphile kepha ofuna ukuphatha kabi abanye abantu. Umuntu ohlakaniphile ufisela omunye umuntu okuhle. Ngabe ukukhuluma noma ngabe isimo, noma ngabe impahla, noma ngabe isiphi isimo esingavela, akufanele ukuthi uma uvula umlomo abantu bafisa ukuvala amadlebe.
Akufanele uma uqhamuka abantu bafisa ukuqasha. Akufanele uma ungekho abantu bakhulume kabi ngawe ngenxa yokuthini inhliziyo yakho nomlomo wakho nesenzo sakho senza abantu bangathandi ukuba seduze kwakho. Ungcono uma lithi iBhayibheli kwincwadi yaMathewu 5 verse 11 nibusisiwe nibusisiwe nxa benithuka uma abantu bezokuthuka right kepha ngifuna uunderstand ukuthi right kanjani. Nibusisiwe nxa abantu benithuka benizingela baphinde futhi banizingele bafuna ukunibulala bekhuluma konke okubi ngani baphinde bakhuluma izinto ezimbi ngani beqamba amanga ngenxa yabo bese ligwalizithi lezo zinto bazenza ngenhliziyo embi ngoba baqamba amanga ngegama lenkosi uJesu. Jabulani nithokoze. Jabula uthokoze uma umuntu ezokuzondela iqiniso. Jabula uthokoze umuntu uma ezokuzingelela iqiniso. Jabula ukuba umuntu mase kuzondela ukuthi wena noma ezokukhuluma kabi wena ngenxa yeqiniso. Kubhlungu ukukhulunywa vele kabi ngenxa yamanga akho. Kubhlungu ukuzingelwa vele ngenxa yokukhohlakala kwakho. Kuyinto efanele vele ukuthi wena ukhuluma izinto ezimbi ngawe ngoba vele inhliziyo yakho yimbi lezi zinto eziphuma emlomeni wakho. Yini wayikhuluma kahle ngomuntu omubi? Yini wayikhuluma nje uthi ayichaza ngomuntu owenza kabi, ohlebayo, ozingela abantu noma ubulalayo? Ungathi uchaza ngaye uthi uchaze uthi yini oyichaza kahle ngaye? So igama lika Jesu igama lobulunga. Methi uJesu weza emhlabeni waza kwabakhe abakhe abamfunanga kweza umoya kaNkulunkulu. Thina saba senhlabathini uNkulunkulu wasakhe enhlabathini bekuthiwa weza kwabakhe weza kubantu abakhile ngomfanekiso wakhe weza wafundisa ezofaka umoya osezulwini. Umoya osezulwini umoya obuqotho, umoya wothando, umoya wokuthula. Nayi ibhaliwe kuthiwa imithetho kamoya kwincwadi yaseGalatiya sahluko 5 kusukela kuverse 22 iyavezela ukuthi nazi izithelo zothando. Iqala ukuvezele izithelo zenyama. Izinto lezi esizaziyo thina abantu ngenhliziyo zethu ziyavela. Nike nje usahluko 5 verse 15 no 6 starting from verse 18. Yebo uma niholwa ngumoya, uma siholwa umoya aniphansi komthetho, asikho ngaphansi komthetho. yebo imisebenzi yenyama isobala. Imisebenzi ke inhliziyo yomuntu isobala ifakazelwa inhliziyo yakho ngalesikhathi iBhayibheli lisho lithi naye imisebenzi yenyama Engukuthi yini? ubufebe, imisebenzi yenyama le. Ukungcola imisebenzi yenyama le. namanyala. Angikhulumi ngokungcola ukuthi awugezanga, ngikhuluma ngesenzo esingalungile esiqhatha abantu noma esingcolisayo umphefumulo wakho bese kuba yini enye? Amanyala, amadoda lana nawodwa, abantu ababhizi nezilwane benza imikhuba nezilwane. Nokukhonza izithombe, abantu abakhonza izithixo baguqe phambi kwazo. nokuthakatha, izinto lezo ezingcolisa inyama, imisebenzi yenyama, ukuthakatha, ubutha, inzondo, nokuthumela inhliziyo elikhuni komunye umuntu, ukhulume kabi komunye umuntu, nokulwa, nodlame, imisebenzi yenyama leyo, umona. Ezonto leyo ukudlela abantu umona ekuphumeleleni kwabo. Ufuna izinto ezimbi ongazikhuluma ngazo. Esikhundleni sokuthi ubheke ubuhle bento wena ulokubhika into ongayisola ukuze uvele ukuthi unomona. Kepha wena ngeke uzubona. Hayi noma ngaphumelela nje. Kepha ngiyazi mina ukuthi untshontshe inkomo zabo awukazi umbona. Ngoba wambona ehlangene nomuntu othi untshontshe inkomo zabantu nawe sowukhuluma into ongayazi. Kubuhlungu ukusola umuntu ngento ongenabufakazi ngayo. Ukuba lo muntu wena uyamlahla ngecala kepha ungakaze umbone enza into embi. Nokuthukuthela, intukuthelo ukugcina nje inhliziyo yakho ibambe igqubu ngomunye umuntu. Lokho kuwumsebenzi omubi olimaza inhliziyo yakho, umsebenzi wenyama, inhliziyo yakhe engafuni ukuthethelela. Nokubanga, bese kuba umbango. Njengoba abantu bebanga izikhundla emsebenzini, babanga izikhundla emabandleni, babanga ukuthi amabandla liyabani eligcwele ngaphezulu komunye. Akuhambi ngokugcwala noma ngombango indlela kaNkulunkulu. Ezonto le indlela kaNkulunkulu ihanjwa ngizwi. Yabona njengoba sishumayela angifuni abalandeli bami, ngifuna abantu abathanda iqiniso. Umuntu othanda iqiniso uye kwamukela iqiniso noma kuthiwa uyakuphi le efika abantu khona abaningi. Uyofika athi hayi la ngeke ngikwazi ukuhlala ngoba iqiniso alikho ngoba uyalazi iqiniso.
hayi ukuthi mina ngeke ukhuluma iqiniso. Iqiniso lisencwadini njengoba ngilikhuluma lifike lithola indawo kuwena. Wena uphila ngeqiniso ngokuba sewuqonda ukuthi yini iqiniso. Awuyena wami wena. Mawusindiswela futhi mina. Anginalo ibandla likaNkulunkulu ngokuba abantu abakholwa yizwi beza kuNkulunkulu. Thina masihambisana sisonke singabantwana bakaNkulunkulu. Sisebandleni likaNkulunkulu ngokuba akuminanga oqamba ibandla. Mina ibandla mfice vele likhona. Ukuthi ebandleni ngaphakathi segcwele lento eshiwo eBhayibheli. Ukungcola, ubufebe, amanga, inzondo ebandleni abazalwane. Kuze kusho abantu abangakhona abathi ngeke uzube nenhliziyo embi njengomuntu okholwayo sithi usindisiwe noma othi uyikhona. Kusho umuntu ongakholwa osondayo ugabisa ngokuthi ugqoka isibatho noma afake uniform esontweni. Kepha omakhelwane bayamazi ukuthi inhliziyo yakho yimbi, unenzondo, ungumhlebi. Kepha ke mase ugqoka uniform ufuna abantu bamhloniphe. Bese kuthiweka igama likaNkulunkulu ngenxa yakho. Ezona into leyo baningi. Nokwalana. Ukwalana. Ukushuthi ukwalana kuyafana ukuzondana. Nokwahlukana. Noqhekeko njengoba kukhona emabandleni ama-Roman Catholic Church, iZayoni, uShembe, amaKristu, amaMuslim. Leyo nto leyo uNkulunkulu akakaze aze ayidala. Asikwazi ukuba noNkulunkulu abawu-5,000. Sibe namabandla ahlukahlukene ama-Pentecostal, John the Baptist Church. Akakaze uNkulunkulu aqambe amabandla angaka. Izwa iBhayibheli incwadi yaseKorinte sahluko 1 from verse 3. Bese ugcine ku-verse 9 noma 10. Lithini? Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu. Masihlale ngomusa ovela kuNkulunkulu wethu. Nasenkosini uJesu Kristu. Yes. Ngibonga uNkulunkulu wami ngesikhathi sonke ngani ngenxa yomusa kaNkulunkulu eniuphiweyo kuKristu Jesu ukuthi ezintweni zonke nicetshiswe kuye. Masicetshiswe kuphi enkosini ezwini. Asicetshiswa amagama amabandla. Sicwetshiswa izwi likaNkulunkulu ekumele liphile licebe kithi ngaphakathi. Baningi. Ukuthi ezintweni zonke sicwetshiswe kuye. Ekukhulumeni konke nasekwazini konke. Ekukhulumeni nasekwazini. Awazi umfundisi wakho, awuhambi ngomfundisi, uhamba ngezwi, mawusulazi izwi. Njengalokho ubufakazi ngoKristu baqiniswa kini. Sitshelwa abantu ababenayo uJesu. Basibhalela incwadi ukuthi ke abazalwane ababamba lo Jesu fanele ibambe kanjani. Basikhombe ekutheni asilandeli inyama ngoba uJesu akekho. Bathi silandela umoya. Izwa, Lord Jesus Christ. Silandela umoya. Yabo lo moya wafuka ngene ethuneni. Wavuka, wahlala nabo. Bese iBhayibheli abavula ukuqonda. Ngomthetho, abaprofeti emva kwaloko wayesehamba nabo. Wahamba wayendaweni ethize yaseBethani, wavula izandla babusisa, wakhuphukela phezulu bebuka wahlala bezwa yifu. Silandela lo moya ngokuthi iwona lo moya wavela ezulwini. So lo moya ovela ezulwini uphinde futhi ke uze emhlabeni. Bese ufika emhlabeni ufike ugcwalisa ukulunga. Enyameni ukuyona bese ugcwalisa ukulunga bese izikhohlakala zibulala lo mzimba zulengise emthini. Ukuba lo mzimba ufuna usikhombisa ukuthi thina abantu sizikhohlakala. Uyayeka ukuthi ke silengise ulengiswe emthini. Bese uyafa ngosuku lesithathu uvuke bese uvuka lo mzimba usuvuka ngalo mzimba lo walo moya lo. Uqhamuke ezulwini. uJesu akazange azaqhamuka emhlabeni. uJesu azange azaqhamuka emhlabeni, inyama wadala emhlabeni. Kuthiwa lokho kuzokwenziwa esibelethweni sakho kuzothiwa indodana yophezulu konke. Kepha inyama negazi ayizange iqhamuke ezulwini futhi inyama negazi ayingene ezulwini. So sonke silandela umoya. Mesikhuluma ngezwi kaNkulunkulu silandela umoya, izwi elisidirectayo ukuthi lemhlabeni funeka senze kanjani ukuze sifinyelele la uJesu akhuphukela khona. Ingakho kwincwadi yaJohane sahluko 6 verse 61 aphinde uJesu abuza athi ke nizokuthini noma uverse 61 mengaphosisi uthi niyakuthini uma ngase nimbone indodana yomuntu iphindela le evela khona noma ikhuphukele ezulwini le evela khona. Lo nto uyisho ngakokhazimuliswa. So umuntu okholwayo ulandela izwi kaNkulunkulu elisigadayo emhlabeni. Uma ithemba lakho umuntu uyafa. Uma umuntu efundisiwe bakufundisa indlela zikaNkulunkulu, uma esefile wena uyalimala ngokuba yini kufe ithemba lakho. Ingakho incwadi kaJeremiah ethi ke uqalekisiwe umuntu othemba lakhe lisenyameni noma owenza ingalo yakhe ibe ngamandla. Ingalo yakadala ngeke ngikwazi ukubamba ingalo yami usuku lonke kanje noma ngithi kanje usuku lonke ngizimise kanje.
ziyakhathala. Kanjalo nale nyama engikuyona ngikwazi ukuthembela kuyona ngoba iyafa, baningi befa phambi kwami, iyagula futhi baningi begula phambi kwami. Yezwa lonto iyakhubazeka, baningi bakhubazekile phambi kwami. So akho themba engalibeka la enhlabathini. Ithemba lami likulowo ongifake umoya wokuphila njengoba ngikhuluma ngimi ngenxa yakhe. So mengikholwa angikholwa umuntu. Ingakho ngithi angifuni ulandele mina. Because uma ngifa wena ngazange ngikufundise iqiniso uzoqhubeka ufuna abantu ozobalandela noma sowulazi iqiniso. Lithi izwi uJesu ekhuluma nomuntu wesifazane waseSamaritan, isikhathi siyeza, isikhathi sona manje. Lapho ngesizubuya entabeni, uMoses wabasentabeni bajikeleza intaba unyaka u40. Uthi ngeke nisaye eJerusalem ngokuba uNkulunkulu wathumela kuDavid ukuthi indodana yakhe yokwakha ibandla, eyokwakha iThempeli eJerusalem. uSolomon wakha iThempeli. Uthi ngokuba iThempeli lami sebengcolisile, belethe izithombe, behlaba imihlabelo yamadimoni, ayisafuni ukuthi bangikhonzela ngendlela abangikhonza ngayo. Isikhathi siyeza, isikhathi sona manje lapho abakhuleka uNkulunkulu bezokhuleka kuyena ngomoya nangeqiniso. Umoya mawazi izwi kaNkulunkulu, wazi umoya kaNkulunkulu. Ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. Ngokuba sikholwa ngamagama amabandla, sikholwa ngeyimfono, ngikholwa yizwi. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu uyini? Ungumoya. So mona isithombe sikaNkulunkulu akuyena uNkulunkulu, mona isithombe sikaJesu akuyena uJesu lowo. Indodana kaSathane. uJesu akazame ngelinye ilanga ame kanje aphoza ashuthi isithombe. uJesu akazame kanje ame la avula izandla ashuthi isithombe kuthi uyena uJesu. Lezi zithombe ezigcwele internet ekuthiwa izithombe zikaJesu akuyena uJesu no, akubona futhi umfanekiso kaJesu. iBhayibheli singazenzeli umfanekiso ngezinto ezisemhlabeni, lezinto ezizulwini, lezinto ezingaphansi komhlaba. Angikwazi ukuthi ngizothaya uNkulunkulu unje bese ngithi mengibuka isithombe bese ngithi kanje ngobe phansi ngoba ngithi uNkulunkulu. Ayikho into esifundisa lonto eBhayibhelini. No. Lalela, ukhuluma noNkulunkulu angikhulumi sign language no. Lento ethi kanje ayikho lonto eBhayibhelini. So kukhuluma ulimi uthi uJesu ke mefundisa abafundi bakhe ukhuleka uthi anothi menikhuleka nithi baba wethu osezulwini. Siyawazi umkhuleko. Asike su break it down, su interpret ke msuchasisela ukuthi uthini noma suhumusha. Baba wethu ukuphi? Osezulwini. Bese athini ke? Malingcweliswe So igama ungcwelisa lakhe. kanjani? Ukhuluma nobaba kuphi osezulwini, igama lakhe emele ngcweliswe. Ukuthi ekuhambeni kwakho wena uthi uhamba ngezwi kaNkulunkulu, uhamba ngobungcwele, phila impilo engcwele ukuze kungcweliswe yini? Igama lakhe. Ngeke ngcwelise igama kaNkulunkulu ubhizi umphuthwana lapha ejointini uthi uyakholwa noma uhleli lokubheka umgwayi uthi uyakholwa ngokuba igama laNkulunkulu liyahlambalazeka liyangcoliseka. Uhlele emkhiphithweni uthi usindisiwe. Ngcolisa igama likaNkulunkulu alingcweliswa. Mawufika umbuso wakhe. So bese kuza umbuso kaNkulunkulu, umbuso noma umbusi uzobusa, kusho ukuthi nakuza umbuso wasezulwini kuza izwi. Mawufika umbuso wakho uzohlala izwi lakhe enhlizweni yakho uzobusa lona. Mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. So uma ezulwini kukhona uNkulunkulu ethi isihlalo sakhe sikezulwini, inyawo zakhe uzibeka emhlabeni. Lemhlabeni la khona enyathela khona. Kepha ke uthi ke manje makwenzeke intando yakhe la emhlabeni njengasezulwini, futhi ezulwini kwenzeka intando yakhe kuphela. Ingakho uSathane engayitholanga indawo ezulwini kuthiwa wakhishwa ngokuphazima kweso. Ezonto lezo ngoba akuyona indawo engcwele, indawo ebangcwele lapha ezulwini. Akufana nemhlabeni lesigcwele khona sizikhohlakala. Kepha sinikwe ithuba lokuthi senze ukulunga. Ingakho uNkulunkulu ethumela umoya wakhe ukuthi mawuzosilungisa thina sazi izwi lakhe ngokomoya nangokweqiniso. So masingcwelisa igama likaNkulunkulu senza izwi lakhe ngomoya siyalizwa. Ngeqiniso siyahlala kulona, asizenze abantu abangabazenzisi. Bese thini? Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla. Yisiphi isinkwa sethu kumele sisidle? Akuthiwa isinkwa esibrown noma esimhlophe leso sithenga lapha noma usibhakayo. Khulunywa ngezwi. Izwi elivela kuNkulunkulu lithi uthi ke kubhalwe phansi ukuthi uJesu yelingo uSathane athi ke unonkinga ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela, kepha ngabo bonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. So uNkulunkulu bese ekhuluma ngoJesu lapha kwincwadi yaJohane athi ke yebo nadla isinkwa, okhukhubeni badla isinkwa bafa, kepha mina ngizwe ngiyisinkwa. Odla umzimba wami aphuza igazi lami uyokuphila ophakade. Akakhuluma ukuthi umuntu uzofika ambamba amlume noma esawancela igazi lakhe. Ukhuluma umfanekiso ukuthi umuntu okholwa amazwi ongakhulumayo uzophila ophakade. Asiphiliswa inyama negazi, ukuba inyama negazi mekuphuma umphefumulo kwenzakalani? Kuyaphela.
odla inyama yami nophuza igazi lami unokuphila okuphakade. Bese thini ku chapter 61 chapter 6 from verse 63. Ngumoya ophilisayo. Yini ephilisayo? Ngumoya ophilisayo. Umuntu uphila ngenxa yomoya. Mekuphuma umoya lekwena sewufile. So bangasibeka isidumbu sakho bakhulume nawe ngesithuli. Ahambe bosika yaphuma igazi ngoba igazi selimile kusho ukuthi ukuphila kusegazini umoya uhambisa igazi. Ingakho bathi ngolimi lwesingisi nalosimo lescience bathi oxygen. Oxygen iyona le ephefumulayo. I-carbon dioxide umoya lo ukhiphayo. So i-carbon dioxide ngoba umoya uphuma ngaphakathi uya ngaphandle. So le ndaba ke inokuphila. Ukuphila kusemoyeni. Inyama ayisizi lutho. Inyama ayinanzuzo futhi ayinamandla. Kuphila nje umoya kuyona. Njengoba ubona nje ngihamba nginyakaza bekwenzeka ngiphume ngilimala ngiphuma igazi. Ngizama ukuvala ilonduzana bathi ama cells noma amasosha omzimba avale lo ndawo le. Bese ngazi ukuthi isilonda siyoma. Kungazi ukuthi siyoma sengathi siyabola. Kanti ayasebenza njengoba ekhava le ndawo le ayikhavela ukuthi ngaphansi aqhubeka asebenze kahle. Isilonda sakho singashawa umoya. Ngalesikhathi usixebule isilonda. Asicabanga ukuthi siqala phansi sibhibhe usho ukuthi bengafanele usixebule. Siyeke isilonda some ngaphandle uma sinobomvu. Kepha uma soma nje uyasibona isilonda siyalapheka. So uNkulunkulu lezo zinto uzenzile ungahamba ukufundela ukuthi kwenzeka kanjani kepha uNkulunkulu ukwenzile. Ngokuhlakanipha kwakhe into engeke siqonde. Amen. Ezonto le ngoba siphila kani ngomoya kaNkulunkulu. Uthi ngilimazile ngiyakupholisa. Mina ngiyakuthatha ukuphila futhi ngiyakunika ukuphila. Ngoba mase kuphuma umphefumulo ngisho udokotela kuthiwa ufunde kangakanani akakwazi ukufaka umphefumulo kumuntu osefika. Ingakho bese ephuma kuthi udokotela akahamba utshela abantu ukuthi bahlulekile umzamo yabo bazame ngakho konke ngimandleni kepha umuntu wafa. Ngoba yini akukho ukuphila kwakho kudokotela. Angikho ke lapho bengifuna nje ukudlulisela ukuthi asiphili thina ngegama lenkolo. Asiphili thina ngeuniform. Sifuna isinkwa esivela ezulwini ukuba umoya kaNkulunkulu uyasiphilisa. Izwi laNkulunkulu liqondile kanje. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Bese yakutshela ukuthi enyameni umsebenzi enyama kubalekile incwadi seGalatia. Bekahle ngifuna ukuvezela imisebenzi kamoya. Ithini imisebenzi kamoya? Incwadi Galatia sahluko 5. So now verse 20. Nokukhonza izithombe nokuthakatha nokutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa nokuxokozela. Ukwahlukana umhawu ukudakwa ukuxokozela imisebenzi leyenyama ezinto uNkulunkulu akazifuni. Isobala futhi uNkulunkulu akayifuni. Bese kuqhubeka ithini? Nokunjalo engandulela ukunitshela khona. Ukuthini? Njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunjalo lezinto lezi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ifa into esuke ibekelwe umuntu emfanele. So ifa lombuso kaNkulunkulu into ebekelwe labo abazozwa izwi kaNkulunkulu bathi. Bese iqhubeka ithini? Kepha izithelo zikamoya. So sifuna thina sithe uJesu uvela ezulwini. So uJesu mevela ezulwini kanjalo uphinda ezulwini. Akuveli inyama negazi ezulwini. uNkulunkulu uyakuzivakashela. Bese sivakashela uNkulunkulu uyoza emhlabeni uqobolwayo. Kepha akuzi inyama negazi iqhamuke ezulwini. Uthi uNkulunkulu ke uthumela ingilosi ukuthi iyotshela uMaria ukuthi esibelethweni sakhe kuzoba khona umntwana ozokwakhiwa ngamandla kaNkulunkulu. Njengoba noAdam wakhiwa ngamandla kaNkulunkulu, noEva wakhiwa ngamandla kaNkulunkulu. Labo bantu abakhiwanga yimina nawe njengokubantu benza abantu emhlabeni. Kepha benziwa ngamandla. Ibona abantu bobathathu lemhlabeni. uAdam wabunjwa enhlabathini, owesifazane kuthiwa wakhishwa ubambo lakhe leyo wakhishwa kubambo lendoda. Bese kuthiwa uJesu wazalwa uMaria ngaphandle kokuthi ahlangane noJoseph. Bese kuzothi ke abantu futhi abazali bangazange bayibona inhlabathi bawu2 eBhayibhelini. Fike kube Enoch uNkulunkulu wamhlwitha wamthatha ngesiphepho. Kuzoba uEliya bathi uElijah ngesikisi naye uNkulunkulu wamthatha. Yabo izinto lezo esingeke sasibona zibufakazi ukuthi uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto thina esingeke safinyelela kuzona. So ngifuna ukuveza ke imisebenzi kaNkulunkulu engiqale ngakhuluma ngathi uma singenakho lokho konke sithi siyakholera noma sithi siyakholwa sisindisiwe noma ngabe ukuliphi ibandla. Uma lithi iBhayibheli izithelo zikamoya ziluthando, uma ungenalo uthando ake ngidile lo uthando. Nginika incwadi yaseKorinte sahluko 10
bese akubona sahluko 10 sahluko 13 bese unginika incwadi yaseKorinte sahluko 1 from verse 9. Verse 9. Uthembekile uNkulunkulu okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Besiphila kwakwethu asiphili kuJesu sihlanganyele nje ngegama. Sihlanganyela ngalomoya ufaka kubani ukuthi uma ningabafundi babo thandanani. Uma niqwebhana nizondana angeke kuze kuphelele ukuphila kwenu. So indaba yokukholwa ayikho ngempela ngezinto ezingaphandle ukuthi thande umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Bese ithini la? Lapha ngiyanincenga bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ukuba nikhulume lizwi linye masikhulume lizwi linye. Why lithi ke eBhayibhelini izwi bese siliphenge bese uthi wena hayi umfundisi wami akaze ayifundise lonto so angeke ngize ngiyithathe futhi umfundisi wami uthi singakwenza ukuthi iBhayibheli siphambi kwakho lithi owesifazane angimvumeli ukuba aphuse phezulu kwendoda. Angimvumeli futhi ukuthi ame afundise ebandleni. Ubhalwe phansi eBhayibhelini. Umfundisi wakho uthi hayi mina ngabonisa uJesu ukuthi kulungile. Lithi iBhayibheli masikhulume lizwi linye. Mina ngifundisa ngeBhayibheli ngikhuluma ngombono wakho ngokuba lo muntu wesifazane ujola naye noma ufuna ukungena ngaphansi kwesiketi sakhe ugcwele ukukhohlakala. So uvumela abantu besifazane ukuthi bazenzele umathanda ebandleni. Akimvumeli wesifazane angahlobi ngaphandle ukwaluka kwezinwele ukupenda izinzipho ukufaka imigexo nabagolide ukufaka ibhlukwe yezwa ibhole phansi eBhayibhelini wena uzothi hayi ibandla lami lamanje phela lesimanje ibandla uJesu uthando siphila ngaphansi komusa. Ngabe niyavuma yini iBhayibheli ukuthi uma siphila ngaphansi komusa ke ukuthi sizothathela izono zethu kufanele isiqhubeke senze amanyala na khana kanye ngokuba verse 1 thina esafa maqondana nesono uma sifile maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na. So iBhayibheli lithi masibe lizwi linye sibe umqondo munye. Sifanele ukufakazela iBhayibheli uma ufundisa imothi ukhuluma ngoJesu ngiyaqala ukuthi ufundisa ngoJesu awukhulumi iBhayibheli bese liyafakazela. Mengaphikisa iBhayibheli wena usikhohlakala wena usonakala uyindodana kaSathane ngamalengiso. Yayizolo lonto leyo. Ningagoloze umhlengi nigoloze nize nibe ngomlenze wodwa nihlangane bebaningi. Izwi loNkulunkulu alijiki. Nikhulume izwi linye masibe lizwi linye sonke. Kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu. Yilapho uzothi ake ngimbize lo mfana la ushubele manje nami ukuhlaza lo mfana lo. Ngoba yini? Mina ngibiza ifosholo ngefosholo. Angithathi isiteaspoon bese ngithi hayi ifosholo. Angizenzi mina isilima ngibone into ukuthi wrong. Yapha nina. Ngoba nihamba lesikole niyofunda abafundisi niyofundela ibhizinisi. Nivumela konke ukukhohlakala lesontweni kwenzakala. Awukhuzi imimoya as long as imali esoso igcwele, as long as ibank account ifuthekile. Lokho nje ikona okufunayo. Ukuthi abantu lana bakhipha izisu bayafeba bakhipitile. Benza yonke lemikhoba bayazondana. Unandaba uzothi nje bazalwane uNkulunkulu uyasithanda siphila ngaphansi komusa. Haleluya. Bangcwele uma nje ninikela lokho okuncane positive vayini uNkulunkulu uzokwandisa okuningi. Because abantu bathanda izinto. Bhalwe phansi eBhayibhelini unginike lencwadi eTimotheo yokuqala. Ezolo nto leyo. Incwadi eTimotheo yokuqala ngifuna unginike usahluko incwadi yesibili yaTimotheo. Incwadi yesibili yaTimotheo usahluko 4. Ngifika verse 1 ithini? Ithini? Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu. Ithini wathi ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu. Uyakwahlulela abaphilayo. Yena uzawahlulela abaphilayo nabafileyo. Nangokubonakala kwakhe. Nalokho futhi bese kubonakala kwakhe. Nombuso wakhe. Ngithene. Shumayela izwi. Shumayela ini? Izwi. Bese kuba njani? Uqinise. Wathekisi. Noma kuyisikhathi. Noma ngabe kuthiwa isikhathi. Noma kungesikhathi. Noma ngabe kuthiwa kuyanetha. Noma ngabe kuthiwa ngiyagula. Noma ngabe kuthiwa ngiyazela. Ngishumayela izwi noma kuthiwa inhliziyo yami ibuhlungu kangakanani ukuthi angikhale ngeza ngizokhala la kwe-pulpit khona siphuma inyembezi ngithi uJesu Kristu uluthando uJesu Kristu inkosi uqinise ubasole ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa ngokuba kuyoba khona isikhathi kuzoba khona isikhathi and manje isona isikhathi leso
abangayekuvuma ngaso isifundiso esiphilayo. Ingakho nabafundisi abanamadola axega bebehamba xega amadola amahlombe akhathele imgogodle egobile kanje umfundisi kuba yini ugotshiswa imali bekuthiwa ngena abantu uthi angenani bazalwane inkulunkulu iyayithanda bazalwane ke siphosi sivaneni sizofuna ukuthi senze aqamba amanga bahlezi besigungu benza ama meeting ukuthi bazonikhuthuza kanjani abakhuluma into eqondile angishumayeleli imali kepha iBhayibheli liyangivuna ukuthi uma kunikelwa lokho omnikela ngayo lo sebenza ivangeli uphila ngevangeli kepha kuyona into engazi ukuthi leyo ngiyayiphilela ukuthi mina ngifuna imali yabazalwane ngiloko ngikhuluma indaba zemali. You understand? So abantu vele sefika isikhathi manje lapha abantu engasafuni imfundiso epheleleyo befuna ukutshelwa ngamaphupho abanawo ukuthi uNkulunkulu uzokunika imoto, uNkulunkulu uzokunika imali, uNkulunkulu uzokunika umuzi, uthola umsebenzi, wozithatha amanzi abusisiwe, thatha amafutha abusisiwe bese lithi iBhayibheli kepha ngokwezinkanuko zabo ngokuba igwele izinkanuko bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Nifuna abafundisi abazomtshela izinto ezifunwa yimina. Uzokusindiswa kuyini? Yini usindiswa kuyona? Ukuthi wena ulalele neboss yakho yakunika iposition bese ubuye uzophambi kwebandla uNkulunkulu haleluya bazalwane uNkulunkulu ungusise ngesikhundla esisha kanti kuselwa nemali emsebenzini. Befulathelisa izindlebe zabo eqinisweni. Ekubeni wazi kahle ukuthi ugangile uzuthole leso sikhundla futhi ugamba amanga uzuthole lo msebenzi. Ngoba yini nihola izinkanuko anihola ubungcwele. Bephambukela ezinganekwaneni. Bathanda izinganekwane. Kepha wena qonda ezintweni zonke ubekezele. Yilento ekumele ngene. Angikhathani ukuthi ngabe mangakanani amabandla khona emhlabeni. Izwe leBhayibheli noleleso lishumayela kuphela. Angiphumi futhi engeceleni. Isiyalezo phezulu kwesiyalezo. Umuqa phezulu komuqa. Bese ngichaza lapha ngiphinde ngibuyele kwisisekelo. iBhayibheli yangisekela kuyona into engifuna ukisho. Ephathelene nokuphila. Benike lapha kule ncwadi yaseLonduzaneni yaseKorinte sahluko 13 ngoba aqala kuleyo uqala sahluko 1 from verse 10 ithini yebo ngiyanincenga bazalwane ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu ukuba nikhulume izwilinye nonke. Sikhulume izwilinye usixabaniswa yini umzalwane usindisiwe bese ngikule iBhayibheli ungeke sixabane usingaboni kasolinye kepha konke kubhalwe phambi kwakho kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu. Yiyo lento eshuwe iBhayibheli njengoba kunamaqembu njengathi manje inkolo seyipolitiki. Hayi mina nje ngiyangumzayoni ngoba nina nishaya isigubhu nje lezinsika uchief nezinduku ezinde. Hayi mina ngwakayishebe ngoba uhamba ngezinyawo ngesabatha emva kwalokho ugcine nesihluthu uthi awukuthinta ukudla okushisayo. Understand into yenzayo. Hayi mina ngumKristu. Hayi wena ngoba yini umfundisi wakho utethenze noma kanjani awuna inkinga ukuthi nje abanye amaKristu ayajajana. Lalela iBhayibheli lithi ke uma umuntu ezwe amazwi wami ngabantu bengawaloni ayikho into engikhuluma mina esuke enhlizweni yami noma ngenzondo into engiyinyanyayo isono kuphela nginyanya uSathane lo phila kumina ufuna ukungibusa uSathane uphila enhlizweni yonke umuntu angikhathali ukungabe sowasinda isikhathi singakanani uSathane lo kumele simnqobe ngokuba lithi iBhayibheli into ekumele inqotshwe egcineni uSathane uyini ukufa kodwa liphelelise emqondweni munye basiphelelise engqondweni yodwa nasekuboneni kunye masibone ngendlela eyodwa masibone uKristu ngalendlela ayiyona ngabe khona ukwahlukana ngokuba umhlengi azange azabethelwe azange azavuka ekufeni uShebe akakaze azabethelwe akaze avuka ekuseni avuka ekufeni understand ukuthi uNkulunkulu uthumela uMoses wenza izibonakaliso ezinkulu akhipha abantu bakhe eGibhithe uJesu bese fika uhamba phezulu kwezinyathelo bese azovala ngokuthi yena avuka ekufeni sekusendwe kwalethwa abanye abaprofeti ababelethiwe kepha zange babe namandla njengoMoses nanjengoJesu. uJesu wavuka ekufeni bonke lamabandla lawa azama ukuzenza amabandla amakhulu lehanyana obandla likamoya abantu laba abafuna ukuzenza bakhulu labantu njalo abantu bakhuluma noJesu khona bezozwakala kahle bathola abalandeli. uJesu nali iBhayibheli awuphinde futhi uthi uma umuntu ezwa amazwi wami John 12 from verse 47 uma umuntu ezwa amazwi ami engawaloni angimahluleli mina kepha ukhona uyakumahlulela ekugcineni ngokuba izwi alikhulumayo aliveli kena elikamoya. So izinto zikamoya akwazi uziqhathanisa nezinto zenyama. Umuntu ohamba ngokwenyama unaka izinto zokwenyama uthanda ukuswenka uthanda utshwala uthanda ukubukwa uthanda udumo yabona nje uthanda ukunconywa kepha umuntu kaNkulunkulu udumisa uNkulunkulu because imisebenzi yakhe efakazela
ukuthi lo uyamesaba uNkulunkulu, lo uyamthanda uNkulunkulu, not umlomo kepha isenzo esikhombisayo. Izonto le. So uma sizothi ke Yesu ngiyakuthanda, kepha mase lithi ke iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaJohane isahluko 5 lapho khona ithi ke usahluko 5 noma usahluko 4 incwadi kaJohane yokuqala isahluko 4 verse 19. Ngifuna unginike lo verse 19 lapho mase phakalo siyabhala. Thina siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala. Yeah. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kepha ezonda umzalwane wakhe ungumqambi manga. Ezonto ngishoyo ngiyakuthanda Jesu ave ngamfuni uMadlamini ave ngimnyanya ngomhlengi yazi ave ngamfuni uSipho kepha uJesu ave ngiyamthanda uNkulunkulu wami. Bathi uthini iBhayibheli? Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu kepha ezonda umzalwane wakhe ungumqambi manga, ngokuba ongathandi umzalwane wakhe ambonileyo engemthande uNkulunkulu angambonanga. Ngeke phela uthi uzothanda uNkulunkulu ungamboni, uhlule ukuthanda umuntu ombonayo. uNkulunkulu ufundisa ukuthi thanda lo muntu oseduze kwakho. Uma uthanda lo muntu oseduze kwakho uthanda mina. Amen. Leyo nto le. Thanda lo muntu oseduze kwakho. Yebo lo myalo sinawo uvela kuNkulunkulu. Iwona myalo. uNkulunkulu yizwi. Akayona into ejulile indaba yakhe ijula bese uyizela ngobuso so uphaphalaza ubona ukuthi awumaye usuyasala ucwileke emanzini lapho ugwilize. So udinga umuntu ozokusiza akukhombisa ukuthi uNkulunkulu ubani, hayi ukuthi konke sikwenza ngamandla ethu. Ithi-ke incwadi yokuqala waseKorinte esahluko 13 sesigcwalisa nje indaba lekamoya, ngoba sithi-ke umthetho noma amandla kaNkulunkulu umoya wothando. Bese sithi noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingilosi, noma kuthiwa ngikhuluma ngezilimi ezikhulunywa abantu nezasezulwini, kepha ngingenalo uthando, uma ngingenalo uthando, ngiyithuse elikhencezayo nensimbi encencethayo. yebo, noma nginokuprofetha, ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke, noma ngihamba la ngambula imbalo ngiyiphenya imbalo ngibe nokuqonda, kepha noma nginokukholwa konke ngangokuba ngingagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando angiyinto yalutho. ukuthi ngempela singaba nokuhlakanipha sibe nazo zonke lezi zinto lezi esifuna ukuba nazo, kepha uthando uma ungenalo uyinto engenamsebenzi. Noma ngabela abampofu konke enginakho, Noma uthola bahluphekile uyathatha uyaphisana, noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe, noma unganika umzimba wakho ukuba uhlatshwe ushiswe, kepha ngingenalo uthando, uthando uma lingekho akungisizi ngalutho. akunamsebenzi konke lokho. Uthando luyabekezela, Uthando lokuqala nje liyabekezela, uthando lumnene, uthando luthobekile, alunamahawu, alunawo umona alinaso isikhwele, uthando aluzigabisi, uthando luzikhukhumezi. Yabona into ukuthi unothando understand lezi zinto lezi awuzuthi mobuka umuntu uzibona wazi ukuthi wena ukhona wena yena ke aluzikhukhumezi, yebo. aluziphathi ngokungafanele, Uthando aluziphathi ngendlela engafanele, uthando aluzifuneli okwalo, uthando aligcwele inkanuko, aluqunuki, futhi uthando alucasuki. Yabo mekuthiwa ke uNkulunkulu usibekezelele sonke ngoba engafuni ukuthi kube khona yedwa ozoyibhujisela. Yabasho umuntu uyazikhethela nje uyakasathane emhlabeni. Yabo kuyani osimemeza kanje abaningi sizilima kubona uNkulunkulu akhulume nabo ukuba bebezwa izwi bazikhethela indlela efuna uNkulunkulu hayi efuna umhleli. Angihambe ngishela abantu phela hawo awuze phela sishoda ngawe manje mase ufike nje ngaba right no bangishumayela kanjani. Lokho ngizwa ke ngipongoloza ngishumayela kanje lithi izwi onezindlebe makezwe ukuthi uthini umoya manje yizwi elikhuluma nawe. So angikwazi ukuthi mina ngizozincengela kubantu ngenxa ukuthi ufuna abasindiswe. Mina angigcwaliswe ngokuthula nangokulunga nangobungcwele phambi kwabantu, alunagubu, bese ke ngingabi nalo igqubu noma kuthiwa umuntu ubone kanjani inhliziyo yakho ingaqini. aluthokozi ngokungalungile. So uthando akuthi umuntu umewonakelelwe isimo wena ujabule uma unothando, ngoba le nto enzeka kumakhelwane wakho ifanele yenzeka kuwena ngokuba lo muntu niyafana naye umuntu loyana.
Usathane ufaka umoya wempakamo ukuthi singazwani singomakhelwane sibhekane ngezilo. So uyabona lapho ukuthi uthando asoze laba khona umoya wokuhleba uyasikhatha. Usathane ufuna sibe nomoya wokuhleba. Kepha luthokozela iqiniso. Uthando luthokozela iqiniso. Umuntu bekutshela iqiniso usuke ngakuzona. Umuntu ozokutshela into okuyiyona emehlweni akho. Lo muntu usuke ekuthanda, kunomuntu ojikela ngale akwathi umbonileke. Uyambona wenzani? Yazi ngivele ngabona nje la akacabangi. Yini? Akatsheli yena. Futhi ngeke azamtshela kanje bekumele amtshele. Yabo kwathi umuntu oneqiniso ukuthetha hayi futhi yazi uthini? Ngiyokutshela le nto ngoba ngikhathalele futhi ngiyathanda ukuthi le nto oyenzayo uyibone noma iqonde. Mina ngokubuka kwami lesimo bekumele wenze kanje le nto le umchazele umuntu kube kuyena ukuthi uyafuna ukubona noma akafuna ukubona. Musa ujikela ngale ukhulume kabi wena uzenze usiyazi noma ungcono. Ake ayibone into engiyisebenze akazi lutho lo. Hayi inyoni lo. Usho enkulu inyoni ibonakala ngokuhleba. Indaba nje kufuneke ukwazi ukuthi iqiniso loNkulunkulu lapha emhlabeni umhlaba weqiniso. Singajika nje sizifunele indlela zethu kepha indlela yokuphila yona iqondile. Abantu bathi behamba ngayo bese achezuka athi omunye aphinda abuye kuyona athi uhamba ngayona ngoba iyona incanyana yona. Ifuna inhliziyo nengqondo efunayo ukuthi impilo ingane. Ayifuni abantu abawuvazi. Yabo mekuthiwa ukampunzi edlebeni ngena nombani wenza noma kanjani. Befuna ukhahlele isikhathi ukhahlele upushinto lapha akekho uzomkhuza. Yebo lo bebangumsini. Athuka abantu yini? Ikampunzi idlemini akho mthetho akho kuqonda ugcwele nje ubumnyama. Yebo lo le. Kepha iqiniso lona limile. Liyakontrola ukuthi musuphapha. Ungakhulumi kanjalo. Musuhleba. Ungabambi iqhubu. Ungamzoli. Mthandi, hlonipha, zehlise. Yabo iqiniso likwenzisa lezi zinto lenyama yakhe engafuni ukuzenza. Ezo nto lezo. Thobeka. Banike sesivala Lubekezela izinto zonke. Uthando lubekezela izinto zonke. Lukholwa izinto zonke. Bese lukholwa izinto zonke. Luthemba izinto zonke. Luthemba izinto zonke. Lukhuthazelela izinto zonke. Bese lukhuthazelela izinto zonke. Uthando alusoze lwaphela. Uthando ngeke luze luphele. So umuntu bezothi hayi uthando luphelile, akuphelanga uthando. Wena uvumele usathane ukuba akubuse. Wasekuphela ke umoya wothando wena futhi alipheli uthando. Wena ukhethe umoya ongalungi. Uthando salokho elimile. Ukuba ufuna ukuya ethandweni uyahamba. Yabona amanzi ashona lezansi emzimkhulu. Lamanzi awapheli. Wena ungabe usukhathele uphuza khona uthi ayisengikhathele noma sokhathele wasebenzisa uthi ayisengikhathele. Kepha amanzi asageleza. Nothando liyageleza. Umoya nje ohlezi ukhona. Uthi bese ukhethe ukuhleba ushiya uthando. Bese ukhethe ukuzonda ushiya uthando. Bese ukhethe ukubulala ushiya uthando. Ukhethe ukubeke ushiye ukhetha ungabekezeli ushiye uthando. Uthando luyabekezela. Ayikho into ongayakha ungenalo uthando. Ufuna ukuba umfundi ufunda uqeda isikole thanda umsebenzi owenzayo. Ufuna ukuthi emsebenzini ubonakala uyasebenza ungaloku usoleka vuka ngesikhathi ufike ngesikhathi wenza umsebenzi wakho ngokuzimisela ube emsebenzini uze ekhaya uthanda umsebenzi wakho ukuwenza ufike emsebenzini udayiwe uphethe ibhabhalazi awuntshontshe emsebenzini awuqhatha abantu emsebenzini wenza umsebenzi wakho. Uthando lusho noma ethona yabekezela enza lokho kubizelwe nje kuphele kanjani. Musa ulokuhamba ungena khathi abantu umbonile kusineke namhlanje ugqoka kanjani yabo Dlamini uphethe isikafu esinjani. Umuntu onjani ohamba esizakala ngokuhlupheka kwabanye abantu. Hamba ufafaza umoya obolile. Nika incwadi ezenzo 2:38. Yebo lo myalo sinawo uvela kuNkulunkulu ukuthi othanda uNkulunkulu makathande nomzalwane wakhe. So uthando nje into emnandi nje. Yona inzima ukuthi umuntu osaqala ukukholwa noma nezitha noma nabantu abantu bekutshela izinto ezingasile. Bathi yabona makuthiwa khuleka usuke uncenga uNkulunkulu ukuthi alungise wena. Khona uzophuma lo moya wokulunga kwena. Ngeke uzucela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngicela ulungise yena wena uthinga. Ithi makhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu bonke ukuze badumise ubaba wethu wasezulwini. Asikwazi ukuzibona silungile. Mina ngizibone ngilungile futhi angiziboni ngingcono kunomunye umuntu ngiyazi ukuthi ngiyisoni esidinga ukulungiswa angiphelele
zonke izinsuku ngiyacela uNkulunkulu ukuthi angilungise. Uqala kufanele kulungiswe mina ngivume ububi bami uNkulunkulu. Then uNkulunkulu uzokwazi ukuthi ekulungeni kwami abantu balunge ngokuhamba kwami. Because akubalekile ukuthi ufune ukushaya imithetho abantu wena qobo lwakho ungenamthetho. Ngoba umthetho uwezaphula umthetho. Uthini uPetro? Phendukani. Ke phendukani Iloyo naloyo abhaphathizwe egameni lika Jesu Kristu. khona kuyaku Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. ukuba lesithembiso ngesenu Nesabantwana benu. lesabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayela wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Sisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Siphilela umoya wothando. Ngaphandle kothando akukho kubona ubuso kaNkulunkulu. Ngaphandle kokuthethelela nokuthi wena ucela into ethelelwa akukho ukuthula. Uma ungahlambuluki ububi bakho kwabanye abantu noma umuntu mekwenza kumtshela ukuthi yazi angiphathekanga uma wenza kanje kanje. Lezo zinto lezo sibopha wena ukuthi wena ube isiqila somoya omubi. So uma kuthiwa sindiseni kunomoya obusayo emhlabeni, umoya wempakamo, umoya kaSathane. Mekubhaliwe eBhayibhelini kuyaveza uSathane ubani. Uthi le ncwadi ngifuna ukuvala ngayo eveza uSathane ukuthi ubani. Izinto lezi esiba nazo nathi but esinye isikhathi asizinaki. Incwadi yaSambulo sahluko 12 uverse 9. Ongike uverse 9. Yeah. Wayesephonswa phansi uDrago omkhulu, inyoka endala, Inyoka ethiwa endala umoya lo kaSathane ohambisa kwenyoka okuthiwa kuyini? umhlebi Ungumhlebi noSathane, uSathane. odukisa izwe lonke. Ulahlekisa abantu. Waphonswa phansi emhlabeni. Aha. Nezingilosi zakhe zaphonswa kanye naye. Yeah. Lasengizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu nombuso ngokaKristu wakhe. So uKristu ngoba wanqoba uSathane ingakho sekunikwa amandla kuyena kaNkulunkulu ukuthi anqobe ukufa. Kube Ngokuba uphonswe phansi umangaleli wabazalwane bethu. so njengoba kuthi ungumhlebi lo moya ufaka kuthina ngeke uzumbone ngamehlo umoya kaSathane. Noma unawo ngeke uzunake because vele bese sibuso umoya kaSathane sisonke. Siphila sihosha moya munye sikhuluma lezwi linye. Meqhamuka umuntu eoppose noma ephikisana nalowo nto leyo angaba mubi noma ubone ukuthi lento ayisho iyona ngoba kunombuzo ongathi ungathandani kwenziwe lokho kuwe. uSathane akathandi ukuthi abonakale. Yepha uyaziveza futhi uvamise ukuthi mesebonakala ngoba uza kahle ngobuqili. Kepha mesebonakala esevezwa unolaka. Yabo bese bhonga ngolaka usuke seveza kubiyena ukuthi angifuni ukuvezwa. Yabo lekuthiwa umuntu wesifazane noma ingane le yalethwa kuJesu thiwa lo moya lo unokuyikhiqizisa amagwebu uyithothi uyifake emanzini noma nje esimlilweni. Ngokuba le demon leli nalo owayethiwa wayehlala emathuneni ezisika njalo eboshwa amakete akhe waqashula. Waphuma amadimoni wasala wabuya engqondweni yakhe. uSathane usifaka umoya ngisho ukuzibulala, ubuka impilo yakho ufuna ukuzibulala. Ufaka lento ekuthiwa ngesingisi i-self hatred ngesizulu bathi ukuzizonda. Mesikhuluma sithi akufanele ushintshe indalo yakho ngokuba uSathane ukwenza uzonde indalo yakho. Upende izinzipho, ufake lelo zokufakelwa, ukufaka amazinyo. Wena inhle lento lo Sathane wakutshela ngithi uza ngokuqina ngokuthi into ikhange. Kepha isizathu asikho because mase kubuza uhlala phansi yini awumuhle ngale ndlela uNkulunkulu adale ngayo. Usipendelani inwele zakho? Uzidwebelani inwele zakho? Ngeke uzukwazi ukuyichaza uzothi style. Ubani oqhamuka nezitayela namacebo? uSathane because yini ufuna sidukele ukuqonda. Kunokwenzeka ukuthi uyachaza into umuntu angayiboni. Ngeke futhi uzomphoqa umuntu ukuthi abone into isikhathi singakofiki. So mekuthiwa sindiseni kulesizukulwane esisha fanele uqala ufinyelele lesigaba sokunderstanda lo moya kaSathane. Yenza lo nto leyo. Bese athi-ke uJesu nina ngabakayihlo uSathane nezinkanuko zakhe niyakuzigcwalisa. Usuke ekhuluma ukuthi-ke abantu abangezwa bahleli kulo moya kaSathane. Ngokuba bese limveza uSathane ukuthi ubani verse 44 uthini? Johane verse 44.
8:44, right? Come on. Nina ningabakayihlo uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. uSathane azange afika athathe umbese noma athathe isibhamu abulala umuntu. Uqala ukufa komuntu kufa ukuqonda understand ukuthi impilo engani. So mebulala umuntu abona kuyena uNkulunkulu meni kuAdam noEva umyalelo. Uthi ningawuthinti lo muntu ngoba umzwane nadla kuwo niyakufa nokufa. Wengakhulumi ngokufa kwenyama kuqala ngokuba wayazi ukuthi uma umuntu ngimnika umyalelo uma uthembekile emyalelweni onikiwe yazi awukwazi ukubi ngokuba lento yenzayo inikiwe kuthiwa yenze uyenza ngalendlela ekuthiwa yenze ngayo. Kepha ngalosuku uphuma kuyona sowenza ukuphambene so ufile ngokuba so uphule umyalelo. Uma kuthiwa emgaqweni akuhanjwa ngesipidi esingaka wena uhambe ngaphezulu kwaso. Uma ubanjwa ngabe umsulwa yini? Unecala ngokuphula umthetho kuthiwa hamba ngo6 wena uhamba ngo120. So uhamba ngo half wespeed esingaphezulu. Suthi wena sowonile meqhamuka iphoyisa ushaya uvalo ngoba yini unecala. Kanjalo ngalesikhathi sonile uAdam noEva ingakho uAdam bahamba bawucasha bese bezwa uNkulunkulu eqhamuka sethi ke Adam sethi umunye ecashiwe ngoba nawo usaba ukuthi unqobo ngoba yena amehlo asevulekile. So uma kuthi uSathane wabulala umuntu ngokuqonda. So uNkulunkulu bese ekutshela ngithi wena ngokuba wenhlabathi uphinde enhlabathini usiyakutshela ngesigwebo sakho ukuthi ayikho into yophinde inhlanganise nawe inkazimulo until kuze kufike umuntu onamandla okunqoba ukufa. So uAdam ukufa ungena ngaye bese kuphuma ngoJesu wanqoba ukufa ukuba into ekumele siyinqobe emhlabeni ukufa emhlabeni. Sonke siyakusaba ukufa. Akekho othanda ukufa noma engakwazi ukuthi kunjani kepha kuyasaba ukufa. Meke wathula umuntu waphuma umphefumulo wabona ahayiza ukuthi ngempela ukufa kuyinkinga. Yebo lonto le. So uthini ke uJohane? Nina ningabakayihlo uSathane nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. Akeme eqinisweni. Alikho iqiniso kuSathane. Ngokuba iqiniso lingekho kuye. Yebo. Nxa ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe lokho engumqambi manga noyise wawo. Ukuba uwaqamba manga futhi uNkulunkulu uyadala uSathane uyaqamba manga. Okay, angikho ke mengikhuluma ngithi inzipho lezi zakho qambile amanga uSathane lo. Ezona le izinwele lezo zivakile ezokufakela ubalo uSathane uyaqamba ngithi uNkulunkulu usekudalile umuhle amazinyo akho uthotho amehlo akhe athi ba abashiya khaphelele ufunani pholo ngokulabashiya la afaka amade etheka nje ngathi umpheme ufunani emacicini uNkulunkulu ekudale wamuhle amazinyo akhe aphelele usufaka amazinyo acobezela umlomo umadlisa uzibothi umuhle wena ngepha uNkulunkulu ukudalile nje nami ngangaboni sudobela amajathi uchacha uyadlisa. Awunaso isizathu sokuthi umzimba wakho unamanga umzimba wakho ithempeli likaNkulunkulu. Wena uthatha ithempeli likaNkulunkulu walenza indawo yobufebe ngazo izithombe awufeki kuphela ngokwenyama ufeba nangawo umoya. Lento okuthanda amajathi namazinyo ubufebe lo ukuba kuthiwa yilo ukhetha uJesu usemoya munye naye. So wena mase ufuna ukulandela okunye kwasemhlabeni wena soyafeba ngokomoya. Okay, uma ke ufuna ukubhabhadisa egameni likaJesu Kristu yakusithethe ngemniningwane le. Yabona ke izwi lenkosi uJesu Kristu akulona ibandla lami sishumela izwi. So ukuze sitholakale ku-internet saqamba legama ukuthi izwi lenkosi ngesingisi sinama group awu2 elesingisi nelesizulu. Le science okumele abe u2 esizulu esingisi ukuze sikwazi ukucommunicate nabantu bonke. So izwi lenkosi akuyona ibandla lami noma inkolo engiqambile no izwi sishumela izwi nale ukuthi nje the true gospel of our Lord Jesus Christ sishumela izwi leqiniso noma ivangeli leqiniso lenkosi uJesu Kristu kuphela yiloko ayikho enye into engathi mhlawumbe ngizama ukuyenza ukushumela nje ivangeli abantu basindiswe ukuthi ke useZimbabwe noma useFryhead noma Potchefstroom Maritzburg eGoli uMalanga izwi liyafinyelela kwena adinga ukuthi uzube nathi la thatha iBhayibheli lakho ulivule sihlole imibhalo ngoba iBhayibheli sihlolana imibhalo ngoba nithikela nokuphila okuphakathi iyona phakaza ngoJesu thina mina
ngiyalishumela iBhayibheli ngendlela abantu abaningi abashumela abangashumeli ngayo la eSouth Africa noma la eAfrica. Abantu abaningi bagcwele isoka kakhulu nanokusaba abantu batshela iqiniso. So lonto yenza ukuthi abantu bakhethe ukuthi hayi mina ngifuna ukuhamba nomhlenge, hayi mina ngifuna ukuhamba noBright, hayi mina ngifuna ukuya Roman Catholic Church. Kepha isibheka imfundiso ngoba sonke siphathe iBhayibheli lelo. Meke waqala wathi isonto lami ingcono ile ngibona khona ukuthi khona ukushaya amanzi. Futhi vele iqiniso awulazi. Bonke abantu abafuna ukubhabhadisa baza kusithinta kule mniningwane le. Uyibonayo iscreen noma uzile iqala inkonzo uNkulunkulu emuhle uza kuyenza indlela. Ungene emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Ukho ukuthethelwa kwezono zakho onokwamukeliswa nesipho sikaMoya Ingcwele. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi yasenzile. Siyacela uNkulunkulu aqhubeke asigcine siphinde sibonane ngolesibili ngamandla akhe. Nalabo abasalindile ukuthi babhabhadiswe siyacela ukuthi basibekezelele. Kuze kufike isikhathi uNkulunkulu asibekileyo lapho kuzogcwaliseka khona konke. Siyakhuleka uNkulunkulu agcwalise ngamandla akhe. Akukho kuthina kukuye. Sicela usibone umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, siyabonga. Siyacela Moya Ngcwele egameni elihle lenkosi uJesu kuba izwi lakho lithole indawo ngaphakathi enhliziyweni zethu njengembewu eyiyona ethola umhlabathi ovundileyo, ithele izithelo ngesikhathi esifaneleyo esiholwa nguwe Nkosi uJesu, ngokuba wena wazi konke uNkulunkulu wethu. Siyakubonga, siyalingcwelisa lakho igama. Siyacela uNkulunkulu namandla usenzele umusa, singaselaleli ngaphandle kulo musa ongaka osenzele wona uNkulunkulu, kuba ushiye isihlalo sakho sobukhosi uze ube inyama ukuze sisindiswe sinqobe usinqobela isono enyameni. Egameni elihle lenkosi uJesu mangcwelise lakho igama manje naphakade. Amen.